kwaziwa kuhlale kusobala kumaKristu ukuthi mawungene embusweni mawungena ebandleni kaKristu Jesu usuke uzojoyina ubusosha. Ngakho namhlanje ngiyakumemezela lokho ukuthi kathi bangaba khona namhlanje ababelethisi noma onesi abasebenza esibhedlela noma odokotela abasebenza esibhedlela abazokwazi noma ngathiwa siyasebenza la for ukuthi ngoba singabasebenzi kodwa sizobheka umyalo kaHulumeni obusayo ukuthi umthetho awushayayo kusawumthetho okubasindisa nabantwana. Ubengeka ambule kanjena kuzoqondana ngezelana kungabalekile ngandlela uNkulunkulu adinga ngayo. Mthojo uthothi uphethe ibandla usethi nginebandla lami mina Nkosi yezulu nginabazalwane bami nginabantu bami. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibonga umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sawubonga kakhulu, ubalekile ukuthi simrecognize kulelizwe siphila kulona la engasa recognize wakhona. So kubalekile nje ukuthi simrecognize, simphakamise, uyena esashiwa naye, uyena osigayidayo, ubona nalomsebenzi lokhu uqhubeka kwenzakala yonke into kungenxa kamoya ongcwele. Samphakamisa bese ngibingelela abangcwele kuyizindawo zonke la kufinyelela khona le message. Mhlambe kuyaqala ukuhlana nale channel ngizothi mina ungashintshi ungayindawo lahlekanga sendaweni enhle kakhulu la sikhuluma indaba ezimnandi 18 umuntu kanye noNkulunkulu. Sanibingelela nje abazalwane, siyabonga ni subscriber, siyabonga ni commenta ne like, siyabonga kuma channel members. Angisanibizi manje ngama channel members nengama partner. Amen. Ama channel partners kulo msebenzi esiwenzayo wasembusweni. Ungathi ma upartnerisha every month ungaboni nje ukuthi ngabe nale mali lokidonswa iyapi. Ngithi mina ngelinye lamalanga Nkosi yokuphendula uyobona ukuthi wawenzani kobe sekubunandi ngaleso sikhathi. Hayi sanibonga nje bazalwane. Ngiyabona futhi nijabulile already. Nami ngijabule ngendlela ezimangaliso. Ikhona i-team lapha. Ubaba Ngobane umpostoli wethu ehamba nobaba Dlamini. Bakithi ngiyazi abaningi bajabule kabi. Ake sibabingelele nje nabo babingelele. Nje salibonga futhi leli thuba. Kulonyaka inkosi yaphinde ehlanganisa nafika. Yebo. Hayi sanibingelela nani nikenibingelele futhi. Amen. Yebo. Ngaqala nje nombani nombaba Dlamini. Siqale kuwe. Okay. Amen. Siyabonga kakhulu babukeli nabalaleli emakhaya ithuba lehle kangaka. Yebo. Siyabonga kakhulu kumphathi wethu ubaba uShabangu ngomsebenzi uNkulunkulu amenze wona ukuthi nathi sizwe sisekhaya, sizwe samukelekile mesegoli sesiyazi ukuthi ayi cha sicovered basicosha abazalwane basegoli bonke
abazalwane abasegoli sifikela kubo kabamajola ubaba noma umndeni wakhe wonke nezingane siyabonga kakhulu isupport enisenzele yona egoli bazalwane basegoli siyabonga kakhulu siyanibulisa nonke emajele ezibhedlela emagumbeni amanonke omhlaba Quarter2 Media yenza omkhulu umsebenzi akukho lengafinyeleli khona emadolobheni emakhaya kuyo yonke nje indawo ngiyanibingelela ngegama elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha igama ngusiphelele isibongo waDlamini ngumntwana kaNkuluNkulu osindisiwe umntwana omusha oqhamuka le kaNcazolo eShepstone kodwa okwamanje sise Adams siphusha nje umsebenzi kaNkuluNkulu so siyabonga kakhulu ukuthi siphinde sithole ithuba elihle kangaka sixolise babukeni nabalaleli ukuthi phela isikhathi eside kangaka sibe kade nje sagcinana kodwa kuumusa ukuthi siphinde futhi sizohlangana siyabonga kakhulu amen umongameli amen siyabonga baba Ngubane siyabonga kakhulu yebo egameni lenkosi ethu Kristu Jesu amen inkosi yamakhosi ingonyama kaJuda amen impande kaDavid siyabonga amen ngiyabingelele kakhulu lo okhulumayo ubaba uNgubane umntwana kaNkuluNkulu amen ngake ngasho ngaseqaleni ngiyazi basakhumbula abonke abangcwele eindaweni zonke ukuthi lo okhulumayo ngake ngasho athi sakhula sithi amagama siyawasaba ukwasho abantu abadala kwathi igama lomuntu omdala libizwa kodwa ke kwathi mase kufike ivangeli lafike lasivula amehlo nami langivula amehlo ukuthi ngile ngisabe ukuthi igama lomuntu omdala nami ngithi ingane zingangibizwi ngegama kanti manje na kwase kuvuleka amehlo uthi awu bengiyini mina ngibe ngikwazi ukubiza igama lika baba uJehova okuyena wadala amazulu nomhlaba nakho konke okukhona nami uqobo ngadalwa uye uqobo bese mina bengubanike mina ngakho ngingenamahloni ukuthi nje lo okhulumayo ubaba uNgubane ngokwegama umzika upheli uStande Ngubane ngakhula ke belinqamulela bethi umuzi egameni lenkosi Kristu Jesu ngakho siyambonga kakhulu uNkulunkulu endaweni zonke ngiyabingelela kakhulu bonke abangcwele abalaleli ababukeli endaweni zonke lapho kufinya khona lesi station eQuarter2 Media siphinde futhi ngizibongela kakhulu nokuthi njena silana nendlela lesimukeleke ngayo kuQuarter2 Media nokumukeleka njena kubazane bonke abangcwele bonke esesike kwakuhle enkosini ukuxhumana nabo lana eGoli nekhanje sifikele kulo la kwaMajola siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalo soke safika nje ngomsomluko kuze be manje asikhona kulona nabazalwane nje bonke esixhumane nabo nayizolo sizwe lenkulu imfudumalo sisebandleni lika baba uNkomo sambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuyalelwa umgcojwa kaNkulunkulu uvuyana noMadube ngakho siyabonga kakhulu lokho ukuthi nje masizwe le imfudumalo nokumukeleka sifikile endaweni phakathi kwabangcwele sambonga kakhulu uNkulunkulu sibonga le nemkhuleko ngoba ngaphandle kokuthwalana ngaphandle kokukhulekisana ungaba sikho lana ngakho siyabonga nje kakhulu inkosi inibusise nobaba wami ubabshabango ngapha inkosi nje sihla isikhuleka uthi inkosi sigcinele yena egameni lenkosi Kristu Jesu ngeke ngiyeke ukumbonga futhi uNkulunkulu la ngensizwa ngapha edweze kwami nobese encane umongameli obaba uDlamini ngiyabonga uNkulunkulu kuyangithobisa ukuthi uNkulunkulu waba kuhle kuye ukuthi anginike yona ihla seduze kwami ikona konke kimi incane njena indodana ngike iwumfowethu idlala yonke indima egameni lenkosi Kristu Jesu ngakho ngiyambonga uNkulunkulu nahla ngiyikhulekela uthi uNkulunkulu aqhubeke njalo eyisebenzisa
siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Abantu bangamangali bezothiwa cha umongameli bantu babebona age cha umongameli impela kwaba kuhle enkosini. uNkulunkulu esimkhonzayo akayi njengokubheka kwabantu. Ingakho kwathi naye ngathi umprofeti uSamuel eyogcoba emzini kaJese kwaba khona bonke ababebonana befanele abane bekhulile bebonana ngokuphakama nangeminyaka bebadala kanti uNkulunkulu uzozikhethela lo omncane obengabhekekile enhlobo walandwa selanda ngishokeluseni uDavide. uNkulunkulu wakho mntu yena amgcobile. Ngakho siyambonga uNkulunkulu inkosi enibusise. Amen. Siyabonga Nkosi. Bazalwane siyabonga. Nkosi yezulu. Angazi ukuthi last time banihlupha kanjani noma banijabulisa kanjani. Just nje little bit nje ukuthi after sekuvelele ubufakazi bokuqala kwenzakalani nje. From nje i-reaction yabazalwane. Yebo. Ngizothi emva kokufika kwethu lana yebo nako siyambonga kakhulu uNkulunkulu kuyasithobisa. Angikwazi ngabala ngithi bangaki ngikahluleka ukubabala abaningi befona bemdumisa uNkulunkulu bembabaza uNkulunkulu konke lokho mina kuyangithobisa ngokwami ngokwami akukho engingakwenza ngihlale ngisho njalo ke mina ngithi mina ngokwami akukho engingakwenza futhi alikho nezwi mina engakwazi ukulikhuluma sizo umuntu egameni lenkosi Kristu Jesu. Mina ngaphandle kuka Kristu Jesu akukho engakwenza. Ngakho konke okwenzekayo kuyangithobisa babaningi kakhulu abangcwele befona eindaweni zonke bembabaza uNkulunkulu abane bezinikela kuKristu Jesu lekade bengakazinikeli kuKristu Jesu abanye abaningi bebehamba impela abazi bafuna ngisho direction bazi bayofika ngisho ekhaya qobo beqhamuke endane eziningi ezihlukene ezikude ngokama province ko Eastern Cape nakwezinye indawo ungamangala komanje kunomntwana kaNkulunkulu olephesheya eIreland osezwe wakhetha ngisho ukuthi ayinikele ngisho ebandleni uqobo. Lokho ke ngiyathanda ukudlula ukuchaza lokhu kafishane uma ngilana uma endaweni zokuhla sikuchaza kunye kuphela sekuphakamisayo uKristu Jesu kuphela lize lithize lenkosi njengoba uMose waphamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu idinga ukuphaniswa. Ngiyengakho ukuthi angiphamise ngisho position angiphamise ngisho igama lebandla ingakho abane sesihlanu sesihlukane bengalazi ngisho igama lebandla engikhonza kulo ke kuze kuphoqe mothi sokumuntu wempela sokuphoqa ukuthi cha uyalibuza ke bese ngilichaza ke kodwa ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu baningi abakhomba ukusizakala bembonga uNkulunkulu noma ke okunye kukhona okunye esisazo mhlawumbe ubuye futhi sidlule kukho noma sesiqhubeka sezingenile siqhubeka endimeni ngikuchaza abanye bebaphinde babuza phela laphana kukhona nje abanye abaningi bebeze baxoxa nangale ndaba yeculo engaze ngaliveza lana nangendaba yamagama egama lesilo kodwa sizodlula ngokuqhubeka endimeni egameni lenkosi Kristu Jesu kodwa abaningi uNkulunkulu sibone besizakala eindaweni zonke nakhona khona lana kakhulu ngizothi igoli lonke yiko futhi lokho kwenze uma ubabushabango uNkulunkulu semsebenzisa ukuthi esivulela leli thuba sizabona kuhle ukuthi singafiki sesifika nje ngosuku esesongena nje ngalo lana kuphela estudio kodwa sifike kube nezinsuku ezikhona ezithe xaxa kunethu zesestudio ingakho sithi sifike lana ngomsomluko ngakho siyambonga uNkulunkulu futhi ngenxa ukuthi
asikwazi ukuyichaza nathi phela sabantu sizaphela emzimbeni wenyama asikwazi ukuyichaza kukhona abaningi esingasakwazanga nokubathinta esibonile masibathinta ngokwethu ngokwezi ukuthi sesabantu abasaphila enyameni sizohluleka nathi ukubakhava kodwa siyabonga nje endaweni zonke nawo bonke singabathintanga bangasho asibathintanga ngoba sibaziba ngoba sithanda ukubaziba uNkulunkulu njena siyafisa bakubuke kahle ngehlo lokukhulu uNkulunkulu abasize siseyiqolisela bangaba sethi baningi ababethi nje babungubane uma senala lapha kubabushabango nesithinde kodwa sibangesabathinta abaningi siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangakho konke nje abanye baze balule kusho izandla uNkulunkulu nangemnikelo beyikhandla benikela siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni leNkosi Kristu Jesu siyabonga kakhulu amen amen acha siyabonga nje indaba ngempela ezinhle hayi angeke mina ngisabuza okuningi siveleni nje ngidedele kunina babungubane babudlamini inine niyiplanile le ndaba yanamhlanje eyenu ngiyinikeza nina amen yebo lana ngiyafisa ndikafishana uNkulunkulu kubeka kakhulu enhlizweni yami ukuthi kafishane nje wasenge ngachaza kafishane ukuthi ngithi ukudlula kafishane ngoba kakhulu inhloso isuke ukuthi sigcine sonke khona umhlabeleli ozuthi mangabikho salayo umhlaba ngcwele beyobizwa ngakho konke esiyikona nakho konke okwenzekayo kusuke ukuthi ekugcineni sikwathi sigcine sisizale sonke emagumbeni noma nomhlaba njoba inkosi yamakhosi uKristu Jesu ingonyama kaJuda ethe leli ivangeli lidinga ukushumelwa esizweni zonke ngaphambi kwakufika umhla wokuphela ilanga lokukhala kwecilongo ngiyafisa ukudlula nje kafishane ukuze sonke sibe semqondweni kokunye ngiyazi ukuthi silana njena yiloko esagcina ngonyaka odlule efika kulesi station ikwata 2 meter besikade silangazela kakhulu kube kuya ngokwethu ungabe mhlamba ngazi ukuthi ngabe sesifike kangaka mhlambe before nje kufike ko December ukuphela unyaka kodwa ngenxa ke yokuthi njalo uNkulunkulu esemkhonzayo esebenza impi yobumnyama iyalapha njena njengoba nathi silebase kakhulu sifisa kufana lapha masingabuka lapha incwadi kaDaniel kusahluko 10 okwenzeka kuDaniel kade ekhuleka ngiyafisa njena sidlule nokuthi njena ukusizana kule ndlela ukuze kugcineni sihlale semqondo omunye egameni lika Kristu Jesu amen ulapho uDani khona ekhuleka amandla esitha amelana endleleni kuDaniel kusahluko 10 bese ungifundela njena umongameli mhlambe laphana kuverse 7 kuya ku14 ayifunde ngokuphuthuma inkosi ekubusisa Daniel chapter 10 verse 7 Mina Daniel kuphela ngawubona umbono ngokuba abantu ababe nami abawubonanga umbono kepha behlelwa ukuthuthumela okukhulu babaleka ukuba bacashe ngashiwa ngedwa ngawubona lo mbono omkhulu akusalanga amandla kimi ngokuba ubuhle bami baphenduka ukonakala kimi angaba namandla ngase ngizwa izwi lamazwi akhe lapho ngezwa izwi lamazwi akhe ngase ngilele ubuthongo obukhulu ubuso bami babheka phansi awujambele kuverse 12 wayesethi kimi ungesabe Daniel ngokuba kusukela osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho ukuqonda nokuzithoba phambi kukaNkulunkulu wakho amazwi akho ezwiwa
mina ngifikile ngenxa yamazwi akho. Kusukela Daniel osokweni ukhuleka sokudinga uthola impendulo. Namhlanje ngifikile ngenxa yamazwi akho. Kusukela osokweni ngifisa sekubambisise lokho. Awufuna verse 13. Kepha isikhulu sasembusweni wasePeresiya samelana nami izinsuku ezingama-24. Kepha bheka, uMikhayeli omunye wezikhulu zokuqala weza ukungisiza noma kade ngishiyiwe ngedwa khona namakhosi asePeresiya. Yezwa ngale nkathi sokufuneka impendulo kaDaniel ibuye. Ivela kuNkulunkulu phezulu. Amen. Yalibaseka phezulu. Emkhathini. Ngoba ingakho sesithi asibambene nempi yenyama negazi. Kodwa sibambene nempi yemoya evunguza emkhathini. Amen. Impendala lena nangesikhathi sabaprofeti koDaniel ukuthi lapho khona uNkulunkulu esebenza njalo uSathane uzama ukuzivimba into zikaNkulunkulu endleleni. Funda iverse of verse 14. Sengifikile ukuba ngikuqondise okuya kwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo ngokuba umbono usenezinsuku. Amen. Mina sengifikile uyezwa uthi kwazi kwafika uMikhayeli ukuthi azongisiza. Sengisele ngedwa ngenxa yempi yasemkhathini. Amen. Kunempi eyayimvimbile noDaniel ekhuleka wengaza bona athi kulibazekile. Kanti kunempi esemkhathini evimba ukuthi into zikaNkulunkulu zingasheshi ngendlela bokufanele zisheshe ngayo. Ingakho ngithi njena nathi kade sasifisa ukuthi ongabe sesilana kodwa akuzange kwenzeke ngenxa ukuthi sibambene nempi esemkhathini. Ngoba njalo lapho uNkulunkulu esebenza khona uyabona mongabhekana nenkathi uJesu khona lapho uJesu ngenanga athuma khona abafundi bakhe abangama-70. Mawuvula lapha incwadi kaLuka kusahluko 10 awuyifunda verse 17 siyifunde nje ngokuphuthuma. Babuya ke abangama-70 ngokujabula. uJesu bathumile lana ukuthi bayoshumela ivangeli balishumela ke ivangeli njengokuthunywa kwabo. Naku sesibathola sebebuya laba abangama-70 ukuqhubeka. Babuya ke abangama-70 ngokujabula bathi Nkosi namadimoni ayasithobela ngegama lakho. Babuya njena ngenkathi bethunywa uJesu bathume wabanikeza amandla ukuthi bakhiphe ngisho umoya amabi namadimoni. Beshumela ivangeli kaKristu uJesu. Sebeyabuya ke bayajabula. Ake sizwe ukuthi uKristu uJesu uthini ngenkathi sebebuya bejabula. Kuverse 18 wathi kubo ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Uyezwa nje meqala uJesu babuya bona bayabonga kade beyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu beyoshumela ivangeli. Amen. uJesu meqala nje evula umlomo besajabula uthi mina kuphela kodwa naku engakubona kuqala ngabona uSathane ewa njengonyazi ezulwini. Okhoma ukuthi njalo lapho khona uNkulunkulu efuna ukusebenza khona. Uma kuumsebenzi kaNkulunkulu ngikhuluma ngomsebenzi wenkosi yamakhosi uKristu uJesu ingonyama kaJuda. Njalo uSathane uyamelana nawo laba babethunywa uKristu uJesu. Siyazi ukuthi khona lapho uJesu ekhuluma khona wathi uSathane akanakulwa nomuntu uSathane. Kodwa izinto zikaNkulunkulu ziba nazo izimpawu zokuthi uSathane uyamelana nazo azisheshi nje into ongezona zikaNkulunkulu. Kodwa zikaNkulunkulu zona ziyashesha. Egameni lenkosi Kristu uJesu. Une mhlambe besihamba mhlambe nje ngokwethu, ngokwemqondo yethu, nangokwenhloso zethu. Mhlambe ngabe njena la kubabushabango, ungabe babusha mhlambe usosibona mhlambe ngozaba kaShumi noma ngaphezulu kokweshumi. Kodwa ngenxa yokuthi njalo la kusebenza khona uKristu uJesu uqobo. Inkosi ewumbusi engena umbusi
oyumbuso wasezulwini wokuphila okuphakade azathi uJesu ngenanga esezofika esebheke esiphambaneni athi bhekani uyeza umbuso walelizwe kodwa akanalutho kimi okhonje akanasa okhomje ukhona umbuso wezwe umbuso walelizwe uSathane nawo usenamandla esikhashana egameni lekusazuqedela mongameli uthi uJesu lana babuya bona bajabula uthi mina kuphela mina ngabona uSathane kodwa ewa njengonyazi senginithumile uthi niyoshomela ivangeli senginithumile futhi ngininikeza amandla ukuthi nizolishumela lelivangeli futhi niphinde nikhiphe namademoni nikhiphe omoya ababi futhi nibeke izandla kwabagula abaphile kodwa senginithumile seniphumile ngabona uSathane ewa njengonyazi phambi kwenu. Amen. Bhekani ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawofezela naphezulu kwamandla onke esitha anisoze noniwa lutho 20 nokho ningathokozi ngalokho kokuthi omoya bayanithobela kepha thokozani ngokuba amagama enu alotshiwe ezulwini. Uyayizwa inkinga? Amen. Nkosi yezulu. Amen. Okukhomba ukuthi noma sesihamba endaweni zonke uNkulunkulu mesithume ukuthi sishumele ivangeli lombuso wezulu. Yiqiniso impela nangekathi bathumile abafundi bakhe wabanikeza amandla negunya ukuba shumele ivangeli nami negunya lonke lokunyathela konke izinyoka nawofezela negunya lokukhipha omoya amabi. Siyakhumbula nanguMateyu kusahluko 10 lapho ethume khona abapostoli abawu12 wabanika amandla negunya okwenza yonke imisebenzi yamandla bashumela ivangeli baphilisa abagulayo. Kodwa ayizwa lana ukuthi uJesu uthi noma senikwenza konke lokho kodwa ningathokozi ngalokho angabi into yokuqala esenhlizweni zenu okuyena nibabaza kakhulu uthi thina sinamandla sibeke izandla abantu baphile kodwa kuphela kuyodwa ufuna siyithokozele ukuthi amagama ethu alotshiwe ezulwini okukhomba ukuthi yabona moyinakusisa le ndima lena uJesu ayithintayo khomba ukuthi kungenzeka abe khona lawa amandla kokune bazibona abantu bekhipha babona ukuthi bakhipha amademoni baphulukisa abagulayo kanti amagama abawalotshiwe. Ingakho kokunye encwadini kaMateyu kusahluko 23 kusahluko encwadi kaMateyu kusahluko 24 khona lapho uJesu esikhona ngeensuku zokugcina kuyovela abaprofeti abaningi bazibiza ukuthi bona banguKristu uqobo babenze izibonakaliso eziningi nezimangaso eziningi kodwa cabanga uthi uJesu kobe kwabamanga okukhoma ukuthi kuyenzeka lezi zinto ingakho uthi uJesu nina ningathokozi ngalokho kuphela kodwa thokozani ukuthi amagama enu kuphela kanjani alotshiwe kusho ukuthi ngomthetho nongabe kuyenzeka nongaba kwenzeki kukodwa kufuneka mina ngikwenze ukuthi igama lami lilotshiwe nezulwini njwangilana njena estation seKwaTathomeda ngisuka lena eDurban kwaZulu Natal ngihambile ngelana ukuthi kungabi ukuthi ngihamba njena kodwa ngihambela mhlamba udumo nje lwami ukuthi mhlamba ubaba ngubani mhlambe wenza into ezithile ezibona zimangaliso mhlambe uchaza kakhulu ivangeli mhlambe noma ngabe wenza njani kodwa kuphela ukuthi igama lami lilotshiwe nezulwini egameni leNkosi uJesu. Kwakuningi okunye okwenzekayo ukuze abantu babe bayitholele udumo ngokwabo kodwa amagama abo engalotshiwe ezulwini. Amen. Ngakho ke kule ndima engizama ukuthi ngiyibeke obala ukuthi uSathane ulwa kanjani nabantu abankulunkulu. Ingakho ngenanga ngisho uPaul ukwazi wakhuluma lapha na kwabaseRoma eveza ukuthi kade ngangihlale nginangazela ukuza kini mawufuna abaseRoma nje sahluko 15 uverse 22. Ngenxa yalokho ngathi yeka ngenxa lezimpi kusho uPaul ngenxa lezimpi siyakhumula ukuthi uPaul kwakumgcotshwa kaNkulunkulu. Amen. Kwakumgcotshwa wengonyama kaJode impande kaDavid unjalo uKristu uJesu umgcotshwa lona uPaul
ngiyazi abagcotshi abaningi bazwile ngaye bafundile nganaseBhayibhelini Yes. uyaziwa uPaul waqale engakabi uPaul waye uSawuli ezingela amakhono emelana nendlela yokuphila nendlela ombuso kaKristu Jesu kodwa mhla uPaul ephenduka ephilukele livangeli wabanjwa uKristu Jesu uqobo wabonana noKristu Jesu baze bakhuluma baphendulana umlomo nomlomo ethi uPaul lapho ethi khona uPaul ungubani inkosi wathi uJesu mina nginguJesu omzingelayo egcineni uJesu khona lapho eqhubeka khona ethi kusona namhlanje usuzoba isitsha sokuphatha igama lami ezizweni zonke ngakho uPaul kwakumgcotshwa kaKristu Jesu uqobo naye lana simuzwa lana ebhekana nesisimo Yes. qedela mongameli ngenxa lokho ngathiyeka kaningi ukuza kini ngenxa awuphinde uqale phansi ngenxa yalokho ngathiyeka kaningi ukuza kini amen ngenxa yalokho ngathiyeka kaningi ukuza kimi Nkosezulu ngakho khomba ukuthi wesekade umphoso Paul ufika labantu baseRoma nje ubesekade ayilangazele njengoba nathi kade sasilangazele ukufika kulesi siteshi sekwatatometer na baningi bebeze bafone babebuza babungubane kanti nizoqhubeka nini lapha kukwatatometer egameni lenkosi Kristu Jesu Amen. Nathi kungasho ukuthi mhlambe asizi kwamhlambe singathandi ukuza silangazela impela ukuza kodwa ngenxa yempi yobumnyama kungakho sizesa kwashaya lesikhathi kwazi kwaba yilonyaka esesifika ngawo manje ingenxa yamandla ombuso womnyama impi evunguza emkhathini ingakho athi uPaul ngenxa lokho ngathiyeka kaningi ukuza kini mawubheka kahle kusukela kwelidala iTestamente laphana nangenkathi kuzozalwa uyabona ngendlela impi yobumnyama elwa ngayo kufana noma kuzozalwa umgcotshwa kaBaba uJehova siyakhumbula enkathi kuzozalwa uMoses ukuthi kwaphela izingane kwabulawa izingane kuze fike lapho kuna uMoses nje nezalwa ezawufihle emhlangene njena uyabona mongabheka lapha incwadi kaExodus kusahluko 1 from verse 15 kwelidala Testament ngiyafisa uyibheke mongameli ngokuphuthuma kwala njalo lapho khona ubaba uJehova lapho khona inkosi yamakhosi uKristu Jesu esebenza akwenzeki futhi akusoze kwenzeka siyoba sempini njalo kuyoze kulamule babushabango ukukhala kwecilongo ngakho ufuna sizazi ingangeke ngithi kufuna kuhlale kwaziwa kuhlale kusobala kumaKristu ukuthi mawungene embusweni mawungena ebandleni kaKristu Jesu usuku uzojoyina ubusosha ubusosha basezulwini ingakho ngenanga uHezekiel kusahluko 37 mhla kuthiwa kaye komemeza ayoprofetha phezu kwesigodi samathambo omileyo mawusufunda kuverse 10 uthi eseprofethile eseprofethe ithambo nethambo lasuka lafunela kuwo athi esehlangene amathambo sokumile nemsipha yonke into asegcwaliswa ngomoya uthi uHezekiel egcineni kuverse 10 uthi impi enkulu kaJehova yama ngenyawo Nkosi Yesu Amen. Funda Exodus kusahluko 1 uverse 15 Inkosi yaseGibhithe yakhuluma kubabelethisi bamaHebherukazi igama lomunye wabo linguShifira elomunye linguPhuwa yathi nxa nibelethisa amaHebherukazi niwabona esesihlalweni sokubeletha uma kuyindodana anoyibulala kepha uma kuyindodakazi iza kuphila uma kuyindodana manje kuumfana anoyibulala kodwa makuyintombazane izophila kwakuzozala uMoses la kodwa ababelethisi
bebemesaba uNkulunkulu abenzanga njengalokho yasho kubo inkosi yaseGibhithe babasindisa abafana. Inkosi yaseGibhithe yayisibiza ababelethisi yathi kubo, nenzelani lokho nisindisa abafana na? Ababelethisi bathi kuFaro, kungokuba amaHebherukazi anjengabaseGibhithe anamandla. AwanjengabaseGibhithe anamandla. Qhubeka. Abeletha engakafiki umbelethisi kuwo. uNkulunkulu wabenzela ababelethisi okuhle, abantu banda baba baningi kakhulu. Kwathi ngokuba ababelethisi bemesaba uNkulunkulu wabavusela imizi. uFaro wayese bayala abantu bakhe bonke ethi bonke abafana abazalwayo anobaphonsa emfuleni, kepha amantombazane niwasindise onke. Amen. Angithi lana mawusudlula kusahluko 2. Ngekali kwenzeka lokhu uSathane wayesebone phambili. Ukuthi wehla wenza lesasimo lapho uJesu khona ekade etheme ethuma abafundi bakhe beyushumela ivangeli, babuya singathi bebuya sebethokoza bethi namadimoni abesithobela. Uthi uJesu uqala ngabona uSathane ehla njengonyazi. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Nalana uSathane ngathi kuzozala uMoses. Wayehla njengonyazi ngaphambi koba uMoses azalwe. Ukuze athi uMoses uyazalwa. Usezalwa kulenkemba yothi bonke abafana bayabulawa. Ngoba wayazi athi kuzozala umuntu ozosebenza umbuso wezulu la emhlabeni. Ikona wathi uMoses masezalwa wazalwa sokhona umthetho wothi bonke abafana abazalwayo besizwe samaHebheru ababulawa. Yebo. Kwaba ukuthi inkosi yaseGibhithe yabhana nenkinga. Kwaukuthi ababelethisi ababesenza esibhedlela kuso sikhathi egameni lenkosi Kristu Jesu. Babe sesibhedlela bababelethisi ngokwegama elicacile kwakuhonesi laba egameni lenkosi Kristu Jesu. Kwakuhonesi abakholwayo abasindisiwe abamsabayo uNkulunkulu. Okodwa kwathi noma besebenza esibhedlela behonesi ngenxa yokusaba uNkulunkulu uNkulunkulu ngenxa yokumsaba bangawenza ubaphikisana nomthetho wenkosi yezwe egameni lenkosi yethu Jesu. Babasindisa abafana bamaHebheru. Lithi uNkulunkulu wabenzela umusa wabakhela ngishebezi. Ingakho namhlanje ngike ngithi khona incwadi kaHosea sahluko 4 uverse 6 ethi abantu bayabhubha ngenxa yokusololwazi. Ngesikhathi namhlanje kukhona abazana abaningi abaze bathi kuyisono ukuya esibhedlela noma ukuya kudokotela egameni lenkosi Kristu Jesu. Mawusuthola lana kwakuyise sibhedlela lana yilapho kwakubelethelwa khona abantwana. Kodwa kwabazalwane laba bekholwa. Kodwa abantu noma ngathiwa siyasebenza kodwa sizosuka emiyalweni kaNkulunkulu. Ngakho namhlanje ngiyakumemezela lokho ukuthi wathi bangaba khona namhlanje ababelethisi noma onesi abasebenza esibhedlela noma odokotela abasebenza esibhedlela abazokwazi noma ngathiwa siyasebenza la for ukuthi ngoba singabasebenzi kodwa sizobheka umiyalo kahulumeni obusayo ukuthi umthetho awushayayo kusawumthetho okubasindisa nabantwana. Nkosi yezulu. Uma kungase kwandonesa abanjalo kwanda ababelethisa abanjalo abakholwa abamsaba uNkulunkulu kungaphela lokubulala kwabantwana ezibhedlela. Kwalokubulala kwabantwana kuningi. Uyabona uma ngudokotela osaba uNkulunkulu akuwona umyalo kaNkulunkulu uphambene nobaba uJehova. Uphambene nenkosi yamakhosi uKristu Jesu owathi kubantu zalanani nande nugcwalisa umhlaba. Ngakho uma mina ngisaba uNkulunkulu kusho uma ngingafika nansi nangumongameli esethi uzohlela umndeni ufuna umjovo uhlela umndeni ufuna ngingamnikeze lo mjovo. Nkosi yezulu. Uma esethi ufuna mhlambe indlela ethile noma iphilisi ethile noma athiwa wesilisa noma wesifazane
funa ngamniki lelo philisi ngimnikise luleko ukuthi uNkulunkulu akakufuni lokho Nkosi yezulu naloko ubona kutholakala lula endaweni zonke uthi akubeke ngisho endaweni nje emadrobheni ngisho ematholathi abazi bakubize ngokuhloniphisa kuthiwa yijazi labakhwenyana uma kodokotela abasaba uNkulunkulu ngoba lapha kwakubulawa izingane namanje ziningi izingane ezibulawayo zingabukhona emhlabeni zibulawa ngenxa kahulumeni obusayo ongamazi uNkulunkulu ongazane inkosi uJesu kodwa babelethisi baseGibhithe noma babeseGibhithe iGibhithe lalimele izwe Nkosi yezulu ngakho baba uJehova mhlawumbe ekhipha abantwana bayezeli kwakumele ukuthi kwakumele uphume ezweni uphuma uya ezweni likaNkulunkulu wasiza kuzokhala itilongo bese sisuka kulelizwe iGibhithe lalimele lombuso esiphila kuwo manje egameni lenkosi Kristu Jesu ngakho kodwa noma kunjalo babephila ezweni bengakayi ezweni lesethembiso lapho izethenjiswe khona kodwa bamsaba uNkulunkulu wazi uNkulunkulu wabenzela umusa khona behleze ezweni okhona namhlanje uNkulunkulu usangabenzela umusa abakha bamsabayo khona bekulelizwe nalesi sikhathi egameni lenkosi Kristu Jesu amen ngakho ngiyamthanda kakhulu esimkhonzayo mawuthi uyabheka ngoba usathana hlala ehlanje ngonyazi akagcinanga ukwenza lokho ngenkathi kuzozalwa uMoses kuphela uphinde ngoba usathana uyadelela Nkosi yezulu ngiyengize ngithi mina usathana kubuhlaniphile ungabe lempi yakhe kade ayiyeka ngoba wahlule ekuqaleni kwakudala uyazi ngamhlanje nami nguthuso uMichael phezulu ezulwini cabanga akashawanga wavula umbuso kaBaba uJehova akashawanga uBaba uJehova akashawanga nawo ukhetha uJesu kodwa kwave kwasuka ingelosi uMichael yamdlala uSathane yamdlala ngesibhakela yamdlala ngonyaka yamphosa phansi wenza ngekhanda nengelosi zakhe zaseqana ukuthi yena uSathane uDrago omdala oyiphosa phansi nezigelo zakhe zasebizwa ngamademoni egameni lenkosi Kristu uJesu kwafuna bona apho nje uhluliwe kodwa manje ulekelwa into engathi ishumi ulwimpi angasoza inqoba egameni lenkosi Kristu uJesu manje bheka nenkathi ke yiza asha uMichael kanjalo kuthe mase kuzozala uKristu uJesu waphina wawuzama lo shansi bheka makuzozala uKristu uJesu uphina futhi uyazama mawufunda lapha encwadi kaMateyu kusahluko 2 Nkosi yezulu kwelisha iTestamente kuMateyu kusahluko 2 kwakuzozalwa inkosi uJesu ingonyama kaJuda eyimpande kaDavide uphinde uSathane futhi uyazama awungifundele uverse 16 khona uHerodi esebonile ukuthi izazi zimphambile wathukuthela kakhulu Nkosi yezulu qhubeka wathumela wabulala bonke abantwana besilisa baseBethlehem nasendaweni yonke yangakhona Nkosi yezulu qhubeka abaminyaka mibili nangaphansi njengesikhathi abesibuzisisile kuzo izazi amen lana Nkosi yezulu amen ubaba uJehova ngikholwa ukuthi wenza ngamabomu ngoba wayazi ukuthi vele uSathane vele uzohluleka Nkosi yezulu amen wenza ukuthi izazi ziye kodlula kuyena uSathane eqobo phela njengoba ngisho ukuthi kunamakhosi la emhlabeni amele amkhakha mbili kukhona amakhosi abakhona eveza ubukhona bukaBaba uJehova noKristu uJesu amen kukhona amakhosi abakhona eveza ubakhona kaSathane kanye nendodana yakhe uSathane isilo mhlambe ngenanga masithola ithuba sokuchaza kahle lokho yabo ngakho lana uHerodi waye omunye walawo makhosi ayeveza ubukhona kaSathane emhlabeni ubaba uJehova wenza ngamabomu ukuthi izazi seyitshela ithi nangu uKristu uJesu uzelo
kodwa kubo ngathi ziyaduka Amen. ziyodlula laphana kuHerod Amen. ukuze bese ziyixoxa le ndaba. Amen. Inkinga uHerod waseyabuzisisa ngoba uyazenzisa kwenza ukuthi nawe uyathanda naye ukuyokhuleka yomguqela umntwana inkosi ezelwe kanti izazi zoma sedlula lapho ubaba uJehova phinde futhi akhulume ukuthi hayi zingabe isadlula ngaleyo ndlela mase zibuya uwahlala uHerod elinde ukuthi hayi mase bebuya bazongitshela nami ukuthi sebebuya khona bamthola umntwana bamthole kiphi indawo wayenenhloso nje uma beke bangitshela ngizohamba bese ngiyambulala umntwana uthe masebothe uzangiphamba izazi wavela wasiyabona Tom ngenxa wasekathikhathi uTom akusoke abantwana nje ababili uzoshaya umthetho mina njengenkosi njengohulumeni ukuthi kusoke abantwana abaneminyaka emibili kuya phansi bonke laba babulawe Nkosi yezulu amen awufunda uverse 17 khona kwagcwaliseka okwakhulunywa nguJeremiya umprofeti ukuthi kwezwakala izwi eRama ukukhala nokulila okukhulu uRakheli ekhalela abantwana bakhe engavumi ukududuzwa ngokuba abasekho kwezwakala ukukhala eRama uRaheli ekhala abantwana bakhe engavumi ukududuzwa ngoba basekho kwagcwasela izwi lo Raheli okukhulunywa ngaye lana kwakade uRaheli kunkosikazi kaJosefa kunkosikazi kaJakobe okwathathwa umntwana wakhe uJosefa wadayiswa abafowabo wazodayisela wazayofika ezweni laseGibhithe ngekathi abafowabo bemdayisa bafika lapha na kuyise bese bethathe ingubo zakhe bayipenda ngegazi lesilwane sebefika kise bazothi udliwe isilwane egameni ngakho uRaheli beno umaka Nkosi yezulu uma kaJosefa benobaba kaJosefa bahlala bathi umntwana wabo kusho ukuthi wadliwa isilwane ekubeni uRaheli wengakazi abe nomntwana yena phela babe nabo abantwana abanye abanakwabo kodwa uRaheli engenamntwana waqhubeka uRaheli okwathi umesezotho umntwana wesibili ewabizwa ukuthi uBenjamin lona uBenjamin abantu mabesendleleni uJakobe noRaheli sebebheke eGibhithe ngesikhathi sendlala owazi wafika mabefika laphana uRaheli bengakaya eGibhithe bathi besendleleni uRaheli esezobeletha umntwana wafikwa isikhathi sokuthi semhelo enzima lapho khona athi eteta washona uRaheli washona enomunyu onzima ekhathazekile ngenxa ukuthi umntwana wakhe kusho ukuthi wafa owokuqala manje sokufa owesibili wafa kanjalo uRaheli enobuhlungu obunzima egameni lenkosi kethu uJesu ikona lana owethiwa kwazwala izwi lokukhala eRama ngoba kwakukhalela lana uRaheli ekhala abantwana bakhe ngoba basekho egameni lenkosi kethu uJesu amen ngakho ke ikona bengithi ake sidlule lana ngithi kuyichaza le ndima ukuthi njalo uma uKristu Jesu ezosebenza usathane uba nempi endleleni ayivuse endleleni ukumelana nomsebenzi kaNkulunkulu uma konke Kristu Jesu umsebenzi awusoze wahamba njena uhambe ku freeway uhambe ukhululekile njalo kohlala njalo sisempini futhi soyibamba lempi yazabuye uKristu Jesu ingakho Paul njalo mekhuluma nasekugcineni Paul noma sekufika sakhe sokugcina uthi ngikulwile kulokuhle angiliqedile ibanga lami wasingamasosha babushabango asempini yombuso wezulu singamasosha mongameli kanye nabo bonke abagcotshwa benkosi yamakhosi uKristu Jesu sisempini yokulwa nempi yobumnyama egameni lenkosi uKristu Jesu amen ngakho ngiyafisa kukhona lana
sisazoqhubekela phambili. Amen. Kukhona sengidlula nje sengena kwenye indima lapho khona okuthe sizoza lana kulezi insuku sasithi sizoza before kushaya iweekend kodwa kuthe ngolesibili kuzosakube uLwesithathu uNkulunkulu wambula isambulo esisimanga lapho embule khona ongathi engagijima babushaba ngokwaze kwasa ngizothi angazi leliphupho laqa ngoba phela ngangilele kodwa kwamakusa ngaphapha amasokusile ngibona lapho ngigijima la phansi kunebhanoyi eligijima phezulu ongathi ibhanoyi elikhanga phezulu ekhaya ezolweni kuthiwa lizolanda ibandla lika Jesu. Nkosi yezulu ngeke ngigijima la phansi kukhona izwe elimemezayo elithi gijima ulungise emabandleni onke ukuze lelibhanoyi lingafiki amabandla noma abazalwane bebandla kaKristu Jesu bengazilungisile bengekho ready ngoba nombani uzoficwa engalungile ngokwanele ngeke akwazi ukungena kuleli bhanoyi egama lenkosi Jesu. Kwasengivula ke imuthi ngase ngibuka ukuthi kusho ukuthi kuyindima lena ebalekile ukuthi before sephambili mhlambe ngithi ukudlula kafishane ngoba ngekathi gijima kanjalo lale memeze njalo izwi ukuthi gijima emabandleni onke noma athi umzalwane noma athi umholi webandla noma athi ibandla lonke akekho ozongena kuleli bhanoyi leli engazilungiselele ngakho kudala nombani azilungiselele ame ngomubo kwase kuvuka kimi ukuthi khona lapha mangikhumbula umphuthi uPaul ekhuluma kwaseGibhithe ethi sizigijime zevangeli awuyivule mongameli lapha kwabaseKorinte kusahluko sokuqala kusahluko 9 abokuqala baseKorinte uverse 24 lapho sesikhuluma khona ngalesi specially okuthe mase uNkulunkulu sengikubuka kwasengivuleka kimi ukuthi kuyisispecial kusho ukuthi uNkulunkulu ubengeka ambule kanjena kuzoqondana ngezelana kungabalekile ngandlela uNkulunkulu adinga ngayo. Ngiyacela ufunde mongameli from verse 24 noma ngangifuna lesihloko noma kwezinye indawo kone ngithi yani noma ungasasifundi isihloko mase khona isihloko uNkulunkulu asibekile asimbulile sendaba kodwa ngiyasithanda lesihloko la endlela ka24 Nkosi yezulu. Amen. Amen. Isigijimi senkolo. Nkosi yezulu. Okhoma uthi siyini bazalwane? Izigijimi. Nkosi yezulu. Amen. Kokunye njoba kumvuleke lapha ngathi kusephuphweni. Yebo. Bengigijima qobo ngeenyawo ngigijima ngokwenyama. Nkosi yezulu. Amen. Kodwa njoba silana asigijimi kakhulu ngokwenyama kodwa sigijima kwezika moya ingakho nje nathi ngeke ngasho ngisabikelela ukuthi emva kuba sibuye lana endaweni zonke baningi bebefona okho kulezo ndawo ngenxa yezwi kaNkuluNkulu ngenxa ukuthi kuye simkhonza ukhona endaweni zonke emakhumbe noma nomhlaba lapho lifina khona izwi lakhe lifika ngenqoba yesigijimi namanje sizigijimi zenkolo ingakho silana qhubeka mongameli 24 anazi yini ukuthi abagijima ngokuncintisana abagijima bonke kepha munye owamukela umklomelo gijimani kanjalo ukuze niwuthole. Nkosi yezulu. Amen. Uyabona lana kukhulunywa ongathi kukhulunywa nje abagijima abagijima ngokwasenyameni. Amen. Uthi lana umphothi Paul anazi yini baxoxwa ukuthi abagijima ngokuncintisana abagijima bonke kepha munye owamukela umklomelo. Amen. Okho nje singalimemezela sonke lelivangeli. Yebo. Sigijime sonke. Yeah. Kodwa ngenza ngigijime futhi ngawuthola umklomelo. Nkosi yezulu. Amen. Nkosi yezulu. Yeah. Lithi munye kodwa njani owamukela umklomelo. Kwalomklomelo uzothi wathi uthe ugijima wazimisela kanjani wena endleleni. Yo. Nkosi yezulu. Amen. Anazi yini ukuthi abagijima ngokuncintisana bagijima bonke kepha munye owamukela umklomelo. Gijimani kanjalo ukuze niwuthole. Ngakho khoma uthi nombani
oyisigijime sevangeli akagijima ngasho ukuthi ngigijima nje emdibini noma for ukuthi njena siyagijima nje kodwa gijima athi ufuna ukugijima ngaphezulu kwabo bonke njengabantu abagijima impela kuthiwa zisuka eMaritzburg zibheke eThekwini noma zisuka eThekwini zibheke eMaritzburg ugijima ungaqala zemuntu ingakho ngihlale kukhona into ehlane ngibusa babushabango ukuthi ngifisa ukuthi ngimkhonza uKristu uJesu ngathi uyaqala ukukhonza emhlabeni Amen. Nkosi yezulu futhi ngifisa ukumsebenzela ongathi uyaqala ukusetshenzela nanamhlanje ngihlala ngisho njalo ngithi mina ungathi Nkosi uJesu angakenze lutho namanje oba ngelana angamenzela uKristu uJesu angamenzela lutho angakenze lutho ngenxa nangomusa mina uNkulunkulu angenzela wona engitakula emanyaleni engitakule ebumnyameni ngakho ngisafisa ngisalangazela ukumsebenzela ngalendlela emangasayo ingakwenda umphoso Paul noma isigijime singaka umphoso Paul kodwa khona khona ethi angisho ukuthi engigijima sengikubambile kodwa kuphela kunye engikwenzayo ngikhohlwa ngasemuva ngizelula kongaphambili cabanga usho umphoso lengemhlonipha kangaka owase nathi wase nomphoso Paul kwangathi uyadlulela kubaphoso libonke egameni lenkosi Kristu Jesu Amen. Ngakho ingakho kuze ngicela mase lapha incwadi yaka Timotheyu wesibili kusahluko 1 uverse 11 lapho ezekhona umphoso Paul athi ngimisele uba ngummemezeli emabandleni egameni lenkosi Kristu Jesu njoba kade uKristu Jesu noma ezobuya ezolanda ibandla lakhe uzobe engezolandile igama lebandla Amen. Nkosi yezulu Amen. uzobe engezile kolanda ivini igama lebandla engikhonza kulo Amen. awuyifunde eqala mongameli engamiselwa lona ukuba ngibe ngummemezeli nompostoli nomfundisi Nkosi yezulu amen engamisela lona kuba ngibe ngummemezeli nompostoli nomfundisi Nkosi yezulu Amen. leli ivangeli engamisela kuba ngibe ummemezeli nompostoli nomfundisi awuphine futhi kubona abasibili kusahluko 11 awujombe kancane ungifune verse 28 Chapter 11. verse 28 kanjani lentosi kuTimotheyu bani baba bona kwabaseKorinte besibili siyasuka manje yena kuTimotheyu siyabaseKorinte besibili kusahluko 11 uverse 28 okay 28 yep ngaphandle kwezinye izinto kukhona okungicindezelayo imihla yonke ukukhathalela onke amabandla ngaphandle lekwazo zonke into eziyizigacatshangwa kodwa khona lento engicindezelayo usho njalo umphuzo Paul ukukhathalela onke amabandla Amen. Nkosi yezulu ngingakuthi namanje njoba uKristu Jesu ezobe ezolanda ibandla lakhe uzobe engezile kolanda nje ibandla lika lakhonza khona baba ngubani ake ngithi mhlambe ngiqale la mhlambe ngithi lika baba ngubani wakenzeka abantu bayikhohlise bathi banamabandla umuntu nebandla la mina babushabanga ngisoze ngaba nebandla anginalo ibandla koze boKristu Jesu amen nabazalwane futhi anginabo abazalwane bakho anginabo abazane bami koze boKristu Jesu Amen. anginabo abantu bami koze boKristu Jesu Amen. kodwa khona Nkosi yezulu amen uzwe umuntu noma umgcojo uthothi uphethe ibandla usethi nginebandla lami mina Nkosi yezulu Amen. nginabazalwane bami nginabantu bami Ayikho. uthothi noma athiwa uKristu Jesu ingwenya makaJuda impali kaDavida isithuma umgcojwa njengoba lenkosi siyizitho omunye nomunye noma isiphi isitho sinomsebenzi waso emzimbeni athi uthuma omunye umgcojwa mhlambe ukuthi azombula ngaye okuthile bese lo mgcojwa lona ngenxa yokungambuleki ngwaleli ibandla phela lakhe
Amen. lendlu yakhe Hey. ngakho uvala icamba Ayisebenzela akekho kanzima. umuntu ozongena Hey. Nkosi yezulu Amen. akekho ozoshumayela la akekho ozofundisa la imina engikhona la Hey. abantu bami laba Awu. Hey. Hey ngikuzwa kahle. kumanje endaweni eziningi abagcotsha abaningi bayazondana Hey. Nkosi yezulu Amen. bathi uze umuntu ethi umfundisi ubani angizwani naye wathatha abantu bami Ewu. ubathatha abantu ubathathaphi Hey. Nkosi yezulu Amen. kwanezingane babushabanga engizale ngokwenyama Yep. mina nginazi izingane kodwa uNkulunkulu ungitshelekile zona Hey. Nkosi yezulu Amen. uthi kuphela nje zibe phambi kwami Yebo. mina bese uthi ngokwenyama Nkosi yezulu Amen. bese ngiyakwazi ukuthi kuphela ngiyinathi ziyadla yini Yebo. Nkosi yezulu Amen. ziyakuthola nokufihla umzimba Yebo. ziyawuthona umphemo okukhosela ukuhlala ngokwasenyameni kodwa anginazo izingane mina Hey. ukuba ingane kungaba eyami noma ngaba eyakho ingane mawuthona mawumzali wayo kungabe phela uyakwazi ukuyibamba makufikela ngaloku futhi ingafi Nkosi yezulu Amen. kodwa ngoba ingane akuyona yakho Eish. mina nje ngiyakwazi omunye umntwana wami Yebo. wafela ezandleni zami ngimgonile Eish. Amen. Yebo. wafela ezandleni ngizama usizo sengigijime wafa babushabango sesingena ngegate esibhedlela sengigashe ngisho imoto wangiphuthuma ngimoto uqinekile kodwa kwathi masingena kwabo ngathi mina nje ngamona athi uyalala ngoba ngangigijima ngimgonile noma ke gijima leceleni sathi sifika ngaphansi konesi babetho nesi uma umntwana kabe yombhalisa laphana mina bengiphuthuma ngaphansi kodokotela ngani mangifika ngaphansi kodokotela ngiyakhumula babe u2 odokotela ngaqala ukuthi ngithi ukuqoya kancane mangifika kodokotela bamthatha omunye udokotela omthatha umntwana wamlalisa le-station uthi emamlahla ngithe ngibona babebhekana nodokotela Eish. ngithe ngibona babethi angigudluke mina babevala ikhetshini kodwa ngigudlwe ngihlala lapha kude Nkosi yezulu Yebo. sahlala lapho kwaze wazafika uma umntwana wafika sahlala le bench yahlala khona kwaze wafika omunye wasithatha nathi kweni ikamelo lapha wasesitshela konke hayi umntwana sifike lana esedlule ngasekho kusho mina nje ngayibona athi njena uyalala ongathi uyazumeka singena ngegate ile nkathi ayihamba phumphefumulo wahamba ngimphethe ngimgone ezandleni ngoba mina noma ngubaba wakhe ukube kwakumntwana wami ngangizokwaphela kumbamba ngafi Yebo. Nkosi yezulu Yebo, amen. ngakho ke mina namanje abantu engibazela kubona abami Yebo. Nkosi yezulu Amen. kanganani ke abantwana uNkulunkulu noma athiwa unginike ngabazala ngezwi Jesus. Nkosi yezulu Amen. athi umphoso wendawo athi noma ningaba noyihlaba abaningi kodwa noma ningaba nabefundisi abaningi kodwa oyihlaba abaningi ngoba mina nganizala ngevangeli Yeah. nalabo bazalwane noma athi ngasizala ngoba kukhuluma ubaba ngubane ngasindiswa ngoba kukhuluma ubaba ngubane akusoze kwaba umzalwane wami nalapha la sikhonza khona nje enkonzo ngihlala ngibatshela abazali ngithi bazalwane lana nje indlu kaBaba uJehova le Amen. Unjani? ayiyona yami Amen. Yebo. ayiyona yakangubani Amen. Nkosi yezulu Amen. ayisoze yaba ayakangubani Yeah. njobe ngeyona nje yami noma atho mhlambe wokade sigcina kulo wambuso bomnyama singabhekani Yebo. angisoze ngaba negwini othi ungangeni la Nkosi yezulu ngoba ungena la kulendlu awuzile kumina Yebo. uze kukhetha Yeah. uJesu ingoni yamakaJuda Yes. impande kaDavida Oh. Jesus. Nkosi yezulu Amen. ngakho angisoze ngaba nabazalwane anginali ibandla lami Yebo. Nkosi yezulu Amen. ukhetha uJesu bezobe ezolanda ibandla ingakho nami ngisasho njalo njengomphuzo Paulo nami kusangicindezela lokho Yeah. ukukhathelela wonke amabandla Yes. ikona namanje silana kukwata 2 meter Yes. ukuthi emabandleni onke endaweni zonke lapho kufineka khona ikwata 2 meter abantwana bakaNkulunkulu basizakala ukuze liyafika ilanga lokukhala kwetilongo liyafika ilanga lokufaka lelibhanoyi ezolanda abangcwele Oh. life nombani elungile noma uyiliphi igama lebandla Yebo. kodwa usindiswe uhlube sendane right athi eKristu uJesu hlala ninilindile ngoba ihora nomzuzu anilwazi
egameni lenkosi Kristu Jesu. Amen. Ingakho njena namhlanje silana simemezela emabandleni onke endaweni zonke ukuthi insindiso bonke abantu basindiswe. Yes. Bamukele bamukele insindiso bamukele ukusindiswa ngegama lika Kristu Jesu ukuze bahlale bese stage esirathi. Ngiyafisa ngokuphuthuma mongameli ungifundela lapha encwadini yabase Roma kusahluko 13 verse 11. Amen. Ngoba kulesi sikhathi namhlanje insindiso isisondele kunesikhathi esasindiswa ngaso. Uyazi usazofunda mongameli. Abantu abaningi lashuma lakhona ivangeli. Baningi abathi lento yena ayikho. Kade nabane sebaze bafa nababelishumeni nasendulo sebaze bafa kuze kuhlathela lethwa uJesu uzobuya manje ayikho ntweni uzobuya nini kuhlala kushuntodo kodwa ngiyathanda ukusho ukuthi useyabuya. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Even nathi kunamhlanje Yes. kunesikhathi engasindiswa ngaso useyabuya. Ngiyafisa ungifundele mongameli kusahluko 13 verse 11. Yenzani lokho nje Roma 13 verse 11. Lokho Roma 13 verse 11 yaqhubeka. yenzani lokho njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni. Ngokuba manje insindiso isisondele kithi kunaleso sikhathi esaqala ukukholwa ngaso. Yenzani lokho ulungisani bazalwane. Yeah. Ngoba insindiso kunesikhathi engasindiswa ngaso. Yebo. Njengoba ngisho ukuthi ngisindiswe mina ngo87. Amen. Namhlanje 2026. Amen. Ngekathi ilanga liphuma lishona. Ngakho insindiso iyasondela. Nkosi yezulu. Amen. Ingakho namanje noSathane uzothonga naye usezama ukulwa ngamawala. Yebo. Ngoba yabo uyalibona iwasho. Kunjalo. Ukuthi insindiso isisondele. Amen. Nkosi yezulu. Yes. Kunesikhathi esaqala ukusindiswa ngaso. Nkosi yezulu. Awuqede mhlambe leligama ukuthi insindiso isisondele lizoba mhlambe abantu bazoqathi ngoba basindisiwe vele. Kanti basho yiphi insindiso? Sasuqedela mongameli wami. Yebo. Ubusuku sebuya phela imini isisondele ngakho ke asilahle imisebenzi yobumnyama sihlome izikhali zokukhanya. Asihambe ngokufaneleyo njengasemini kungabi ngokunzima kungabi ngokuminza nokudakwa kungabi ngobufebe namanyala kungabi ngukuxabana nomhawu kodwa yembathani inkosi uJesu Kristu. Ninganakekeli inyama kuvuswe izinkanuko. Ngiyathanda ukuthi lana malithi yenzani lokho njengokuba nazo isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni ngokuba manje insindiso isinjani bazalwane isisondele kunesikhathi esaqala ukukholwa ngaso. Yebo. Angifunda uMateyu kusahluko Mateyu kusahluko 24 siya ungifisa ukuchaza kafishane ukuthi yindaba lisho kanjena lelizwi ukuthi yenzani lokho insindiso isisondele kunesikhathi esaqala ngaso wena bazalwane ukukholwa esikhuluma thina ngokukholwa lokho kokusindiswa egameni lika Kristu Jesu uverse 13. NgoMateyu chapter 24 verse 13. All right. Kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni nguyena uyakusindiswa. Angithi uverse 13 ithi kodwa okhuthazelayo kuze bese kupheleni nguyena yokusindiswa. Amen. Yezwa lana. Amen. Yebo. Ngifike ngasindiswa. Yebo. Ngangena embusweni. Njengoba ngasho athi ngenkathi ngisindiswa ngangijwena ubusosha. Yebo. Ngenkathi sengiyisosha lombuso wezulu. Sengizobhena phela nezinselela nezimpi. Yebo. Sengizolwa ke manje Nkosi yezulu. Amen. Sokubhekekile ukuthi ngathi ngibhene nezimpi ngiyisosha elihlulekayo endleleni. Oh. Noma elibalekayo endleleni. Yebo. Nkosi yezulu. Kodwa okhuthazelayo lobu busosha athi ngiyofela khona uyena osindiswa. Sokuvuka izimpi azathi omunye
ngingakaqali mina ukungena kule livangeli ngangingaphili lempilo kodwa kwathi mase ngisindisiwe kwaqala manje ngaqala ngavukelwa izimpi kwavuka umndeni kwavuka izihlobo kwavuka umphakathi ngaqala sengibona sekunyama nambana nasendaweni zonke nasemabandleni kwaqala kwavela inkinga phela suyisitha manje kaSathane osezulu ngakho sevuka kakhulu manje izimpi kodwa kulezi izimpi ozokhuthazela athi ngizoshumana ivangeli noma sothi uSathane uqeda isikwa sokudla phambi kwami noma sothi uSathane uqeda ukuthi mhlambe ukuthi ngikwazi ukufihla umzimba ukugqoka noma ufihla kokulala noma ufihla umpheme wokuhlala kodwa ngizomkhonza ukhetha uJesu azathi umphoso phakathi kwendawo athi ubani ungahlwasa nothando athi noma ukuhlupheka athi noma indlala athi noma yini athi nakugula athi kodwa nanto edaliwe akukho ngaba namandla okuhlukanisa inkosi ibusise. Hayi wayibeka mfundisi wayibeka mpostoli Nkosi Yesu ya clear yacaca angifuni nokuthi ngize ngimoshe uzayifaka nendaba yokwamukela uJesu okusobala ukuthi ngoba sisazoqhubeka zobe usungena deep kule oyishoyo eyensindiso bathi ke ngokholwa inkosi nangendlela ehlele ngakhona yo sibonga kakhulu unamazi ogcina babudlamini siyabonga kakhulu yebo uNkulunkulu izinto ayikhulumile phakathi kwalendawo nje kulesi sigaba esidlula kusona siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele uyena kuphela onamandla njengoba sisachaziwe ukuthi thina sinawo amandla ukuthi senza abantu ukuthi basindiswe mhlawumbe ngenkani ngoba nathi insindiso asikhethanga usho kanjalo uKristu kodwa ukuthi asimkhethanga yena kodwa nguye owasikhetha so siyambonga kakhulu uNkulunkulu abantu mabeqhubeka bephenduka besindiswe bangagcini ngokubambelela emabandleni kodwa beye kuKristu ngoba lezi imfundiso bangcwele akusizo mhlawumbe ukuthi kuhlakazeke kwenziwe njani kodwa ukuthi ebubini esibenzayo sesisindisiwe siphinde futhi meqhamuka imfundiso ekanje sivuke emaqandeni bangcwele sekuyisikhathi sokuthi lilungisiswe ibandla ngokungakhathalekile ukuthi inkulumo noma imfundiso iqhamuka ngobani ungasakunaka kakhulu lokho bangcwele kodwa kuukuthi nje izwi likaNkulunkulu melikhulunywa kuthiwe kuyeke lokhu uzamukelo zoyifundiso ngoba konke sikufundisa lana sikuthatha ezweni bangcwele so siyambonga kakhulu uNkulunkulu niqhubeke babukeli niqhubeke balaleli nisebenze nisebenzele uNkulunkulu nisubscribe nilike umsebenzi bangcwele niqhubeke simile nje la kungenxa yenu nama comments enu siyawabona kakhulu ayasivuselela ekusivuseleleni kwawo nathi siyafunda bangcwele njengoba sile goli nathi sifunda into ezintsha bangcwele usuku nosuku hayi ukuthi ngoba kuthiwa ubaba kuphela uzofundisa kodwa nathi bangcwele siyafunda kunina siyafunda koba bushabangu siyafunda nakubazalwane sihlanganyela kunye nabo sifunda okuningi so siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele ngakho konke enikwenzayo niqhubeke nifone mekhona lapho khona ningezwe khona kahle niqhubeke nje nibuze bangcwele ngesineke kancane khona lekiwa khona kancane uJesu sifuna sonke nje bangcwele siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyabonga amen impostoli ngubane mhlambe nawe amazwi akho nje kuvalelisa namhlanje sisazobuya futhi kulela viki nama contact nje khona osethe mayezwa wathi ngiyamfuna uJesu utholakala kuphi babungubani amen Jesus yebo siyambonga ophilayo omdala wensuku egameni lenkosi esikhethu uJesu amen ngiyafisa ukukhipha nje ama contact numbers ukuze nasekuqaleni bakhumbula abagcotshwa sawakhipha ama contact numbers ngiyafisa ukuthi khona inamba le yokuqala u0 u072 151 3470 iyona engithola la kuyo bese iba khona nenye noma ebuyingikhohle ibe ngokwesho ngokwekhanda ithi kungikungi kodwa ngiyathanda ukuyibeka nayo 061 254 28 1
061 254 2817. Oh yes. Ngoba khona lena engangisho ekuqaleni nayo isasebenza nayo. Kodwa kuphela umehluko wayo uwodwa. Inamba isikhathi esiningi esetshenziswa umama ngenxa yokuthi inamba kaMama ibibe nakubantwana ingabuseduze kwami. Lezi eziwu2 izona kakhulu eziqondana zihlale zikumina ngesikhathi sonke. Egama lenkosi kethu Jesu. Ikona njena ngithi mhlambe ngifuna ukucacisa kahle lokho uze bangadideki abangcwele eindaweni zonke. Amen. Lo leni sasithe ithi 076 6204814 iyo lengethi isikhathi esiningi ifoni kaMama inamba ke kaMama kuyenza isikhathi esiningi uthothi inana senganeni kanti lezi engizisho ezu2 lena ethi 076 6204814 ihlale isikhathi esiningi ingekho eduze kwami. Angisho naye isasebenzi kodwa lezi kade engizisho manje u072 yokuqala 151 3470 sikhathi sonke ihlale ikumina egama lenkosi kethu Jesu. Bese kuzothi kube iyona bese kuzoba iyona lena u072 151 3470 nalena ngiyisho egcineni no 061 254 2817. Lezi zombili zihlale izona kumanje ezikhona kule phone engiyiphethe. Okumanje namanje na uma nje ufona phakathi kwazo nezombili ikhala la ngikhona. Ingakho kokune ngiyitha ngiyichaze into kafishane ngithi kuyinaba ngiyibeke kahle icace. Asinje kumanje nje asilana njena sama nomongameli uDlamini akekho uMama. Ziningi indawo kokune ngenxa yokusabala komsebenzi wenkosi nangenxa yokuba isigijima esevangeli ongenzeka ungithole ngikhona kuzona engekho uMama la ngikhona or engekho eduze kwami. Kunoma thiwa mhlambe uyangidinga ukukhuluma nami manje awucaba njengoba ngilana njena kumanje sithi kaBabushabango la eGoli uMama uselele eDurban noma ngathi ufona kona bese udinga ukukhuluma nobaba ngubane angafika nini la ngikhona noma mina ngingafika nini le khona. Kumsebenzi kusafanele lokho exhumanisa. Egcineni songadinga ukuthi at least aza kutshela athi imanga ukunike le number. Yabikona ngithi lokho ngikubeke kahle kucade ngikubeka obala. Inkosi yabusisa. Amen. Amen. Sibonge kakhulu. Cha lamnandizwe eselifundile namhlanje sadla sakhula. Ngisho nje ngithi futhi sasutha inkosi ayiqhubeke nje inibusise ilokhu inisebenzisa futhi ngiyazi niyathembisa ukuthi sisabuya akahambi ngalokho ke hayi ngomusa futhi wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Siyabonga phela inkosi ibusise.